Ukuthi-ke nginibingelele nginamukele uzonke indawo la kuzofika khona le video. Uma uqala ngale kule channel qinisekisa ucindezela usubscribe uzothola zonke izinto esiyiphosta kuyona ke le channel. Izocacisa kusasa i-IFP ukuthi ime kuphi kweze collision. Udaba lwama collision ludale enkulu inkinga ngenxa yokungavumelani kwamaqembu. I-DA ithe ngeke isebenze ne-ANC uma kuzofakwa i-MK ne-EFF kwi-collision yayo. Umkhonto wesizwe ithe ngeke isebenze ne-ANC uma ngakaxoshwa uRamaphosa esikhundleni. Unobhala-ke u-ANC uFikile Mbalula uthe ngeke i-ANC imxoshe uRamaphosa noma-ke kungamele-ke kuyekwe. Kanti-ke i-IFP noma-ke besahlukene imibono phakathi-ke kwabaholi bawo njengoba-ke uNtuli ufuna-ke basebenze ne-MK, uHlabisa kufuna i-ANC. Kuzocaca kusasa ukuthi i-IFP ivumelene ngani. Wey'ngane zawo zinjalo-ke iy'ndaba. Mina ufisa ukuthi ngithole umbono wakho novo lwakho uthi wena cabangani-ke ngalolu daba.